Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anzine yanga jambo. Libitso la kalina sikukhomo kusha Besuthu. Kanti amaZulu athi igama lami nguSikhumbuzo wakakhomo. If you are new here, please subscribe and put a notification so that whenever I post new videos, you get a notification. And if you are already subscribed, thank you so much for your continuous support. Let's get to it. Guys, impumelelo sibuka ngamehlo ahlukahlukene. Akukuhle ukuthi impumelelo siyibuke noma siyipende ngebrush elilodwa. Uquality biyela inkunsumba yakwabiyela isiqumama umfana osamncane uma ethi uphumelele uma ethi yena uleech asingamphikisi guys. Impumelelo nayo uyibuka ngehlo lakhe. Uma mina ngizalelwe eKurawond ngakhulela kuRawond ezimweni ezinzima zempilo, uma ngelinye ilanga sengikhula ngikwazi ukwakha u2 room, ngikwazi ukwakha iroom, ngivumeleni mengithi sengiphumelele empilweni. Iyona ndlela engiyidefine ngayo impumelelo mina ukuthi ngisuke from point A ngaya ku point B, ngisuke from uRounder Valley ngaya ku2 room weblocks. So iyona ndlela engiphumelele ngayo ke le. So uquality biyela akekho ongazi ukuthi ukhule ezimweni ezinzima, ngokuchaza kwakhe esho ukuthi bakhule ezimweni ezinzima. Ngakho ke kudingakala ukuthi alwe abhukule ukuze afike la sekhona namhlanje. Namhlanje usenomuzi, namhlanje ukushintsha imoto ukuthi ziyahirisha noma ezakhe akubalekile lokho, kodwa uyayi-afforda ukuyihirisha. Abanye bethu abangakwazi uku-afforda lokho. So ngokusho lokho ke ukuthi siyakwazi ukuhlala endlini zomntakabani, ehambela izindawo zomntakabani, ehlangane nabantu abaphezulu abaphakeme, laba esibabiza ngama celebrity, naye vele seyilona. Kodwa ngazo zonke lezi zinto lezo mvumeleni methi mina sengiphumelele ngokuthi sengizuze lokho engangayiboni ngalesi sikhathi ngisasokola, ngikhula kanzima ngaphansi kwezimo ezinyantisa igazi engangiphila ngaphansi kwazo. Uma sengikwazi ukwenza u1 no2 no3, uma sengikwazi ukuba no1 no2 no3, sengiphumelele. So iyona ndlela ayidefine ngayo impumelelo. Nami iside lami kunendlela engiyidefine ngayo impumelelo ukuthi mhla ngaba no1 no2 no3, noma uma sengino1 no2, noma senginawo u1 no2 no3, now sengithi sengiphumelele. Nawe as a person unendlela oyidefine ngayo impumelelo. So eyakhe indlela le. So ngithi ake singapendi impumelelo noma siyidefine ngendlela ethize. Umuntu nomuntu unendlela ayidefine ngayo impumelelo, because wonke umuntu nomuntu unohambo lwakhe empilweni. Bengithi nje angidlule ngisike elijikayo nami ku ngalolu daba likabiyela siloke siquestiona ukuthi unayo ngempela imali warawara. So kubalekile ukuthi sibheke lolu hlangothi lokuthi impumelelo sidefine ngendlela ezahlukahlukene. Thank you for subscribing, and if you are new, please subscribe and put a notification so that you will get all the videos that I will be posting. You will get a notification.